Ibandla malithi mayibongwe iNkosi. uNkulunkulu abusise ukubekezela kwakho nokuthembeka kwakho ngegama likaJesu. Uhleli phansi, uzwa konke lokhu kumangalisa kwentshumayelo, kodwa ulokhu ulindele enye intshumayelo ezojova impilo yakho, ezokhuthaza impilo yakho, ezophumelelisa impilo yakho, ukuze ube nesixazululo sokugcina. Angeke uze uzele yize. Ukubekezela kwakho ngeke kuze kube yize. Izwi likaNkulunkulu lizokwenza okuhle kuyo yonke impilo. Empilweni yami, uNkulunkulu uzokwenza okuhle. Nesambulo sezwi sizophumelelisa impilo yakho ngegama likaJesu. Asikhuleke ndawonye. Baba, siyakubonga nangalesi sikhathi. Siyakubonga ngaleli hora. Siyakubonga ngezwi lakho. Siyakubonga ngoba ukhathali ukukhuluma nathi. Nathi asikhathali ukulalela wena. Siyacela Nkosi ukuthi izwi lakho lizophumelela kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Ukuthi uzokwambula izinto ezejulile, ezinkulu, ezibanzi kuyo yonke impilo ngisho namhlanje ebusuku ngegama likaJesu. Noma ngabe yiphi inkinga esekhona kithi, amandla ezwi lakho, iqiniso lezwi lakho, ubuqiniso bezwi lakho kuzoshanela yonke into okwakukhona ukuthi kusindise ekufeni, futhi wezwa ukuthi wesaba. Verse 8, noma indodana kaNkulunkulu, kodwa wafunda ukulalela, ngalokho ahlupheka ngakho. Verse 9, esephelelisiwe, waba yisisusa sokusindiswa okungunaphakade kubo bonke abamlalelayo. Namhlanje sibheka intshumayelo, ukunxusa nomhlatshelo kaJesu. Ukunxusa, ukukhala, ukufuna, ukucela, ukukhuleka kukaJesu Kristu, kanye nomhlatshelo, inani alikhokha, elikhokhela insindiso yakho, insindiso yami, inani alikhokha ukuze abe isixazululo esiphelele sokugcina empilweni yakho. Buka lo verse 7, ngosuku lwenyama yakhe wanikela umkhuleko, ukhuluma ngomkhuleko ensimini yaseGetsemane. Abantu abaningi abaqondi, ikakhulukazi uma kuxhumana naleli vesi, ukuthi uKristu umsindisi wethu, ukuthi uKristu inkosi yethu, ukuthi uKristu inkosi yethu wanikela umkhuleko nokunxusa. Lokho kokubili, waya, wakhuleka, waguqa, wabuya futhi waya, waphinde wanikela lokhu kunxusa ngokukhala okukhulu nezinyembezi. Umlando uyasitshela ukuthi ukukhala nezinyembezi kwakuhambisana namaconsi egazi aba nokujuluka kwayo, bese ethi wakhala kuBaba ngokukhala okukhulu ukuthi akwazi ukumhlenga ekufeni, ukuze akwazi ukumhlenga ekufeni. Lokho kusho ukuthini? Bengicabanga ukuthi wasifela. Yebo, wasifela.
Bengicabanga ukuthi wathwala bonke ubuhlungu, wathwala zonke izono zethu, wafa esiphambanweni saseCalvary. Yebo, lokho kuyiqiniso, kodwa uyazi yini? Enxusa ngegazi, nenhliziyo yayidabukile kakhulu. Ngenxa yaleyo nhliziyo eyayidabukile, wayengafa khona lapho, nalo lonke igazi liphuma. Nenhliziyo eyayidabukile, wayekhuleka kuBaba, Baba, umthwalo mukhulu kakhulu, ukudabuka kukhulu kakhulu, futhi lokhu kungangibulala ngaphambi kokuba ngifinyelele esiphambanweni. Nokufa ayezokufa kwakuzoba ukufa kwesiphambano. Ngokuprofetha badabula inhliziyo yakhe, baphinde babhoboza iy'nyawo zakhe, babuka loyo ababembhobozile ukuthi afe esiphambanweni, kodwa wakhuleka ukuthi ubuhlungu, ukuhlupheka, nokunxusa, nobunzima ukuthi bungabenzi ukuba afe eseseGetsemane. Futhi neBhayibheli liyasitshela ukuthi weziwa. Inkosi yathumela ingelosi yayiqhamuka ezulwini yamqinisa ukuba imlungiselele ukuthi afe ukufa kwangempela okusesiphambanweni. Noma indodana kaNkulunkulu uyoqobo, kodwa wafunda ukulalela uBaba ngezinto azihluphekela. Uyazi ukuthi kunabantu abangakaze bayifunde impilo kaJesu Kristu, futhi bavumela ukuhlupheka ukuba kudale ukungalaleli, ukuba nempilo yabo. Ukuhlupheka kwabo kubenza ukuba bangalaleli. Uma ngabe ngihlupheka kanjena, ngeke ngize ngilalele ngoba ngiyahlupheka. Ngizoba ihlongandlebe ngenxa yokuthi ngiyahlupheka. Bangenza ngihlupheke kanje, kulungile ukuphendula kwami noma ukuziphendulela kwami kulokhu kuhlephuka ukuthi ngeke ngize ngithembeke. Uyazi ukuthi isibonelo uKristu asinikeza sona ukuthi ukuhlupheka kwamholela ekutheni alalele futhi athembeke. Uthi kulelo verse 8, noma wayeyindodana, kodwa wafunda ukulalela ngezinto azihluphekela. Ngizofana noKristu. Angikuzwa, ngizofana noKristu. Ukuhlupheka fanele kusiholele eCalvary. Ukuhlupheka fanele kusiholele eduze nezulu. Ukuhlupheka kufanele kusenze ukuthi siqhelelane, sibe kude namazulu. Kodwa endaweni kaKristu wasebenzisa ukuhlupheka, wasebenzisa ubunzima bakhe ngendlela enhle. Kuverse 9, esephelelisiwe ngaloko kuhlupheka, waba yisisusa nomnikeli wensindiso, insindiso engunaphakade kubo bonke labo abamlalelayo. Buka ukuthi yini asiholela kuyona. Usinikeza insindiso, wahluphekela lokho, asinikeze insindiso, futhi wabekezelela lokho, wasinikeza insindiso ngokulalela uBaba. Manje uthi ngenkathi silandela isibonelo sakhe, silandela ukwenza kwakhe, silandela indlela yakhe, insindiso asinikeza yona isiholela ekutheni silalele. Insindiso izoba yeqiniso. Insindiso yakho angeke izibe yamanga.
insindiso yakho angeke kuze kube yenkohliso, insindiso yangempela, insindiso yeqiniso, insindiso eguqulayo, insindiso eguqula futhi ishintshe impilo yakho isishintshile ngoba sikhuluma. Insindiso kuwe, insindiso yeqiniso kuwe, insindiso eguqulayo kuwe, insindiso ekwenza ukuthi umdumise uNkulunkulu, ulalele iNkosi ngegama likaJesu. KumaHebheru isahluko 9, KumaHebheru isahluko 9 sifunda uverse 24. KumaHebheru isahluko 9 uverse 24, ngokuba uKristu kangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla, engumfanekiso waleyo kodwa okuyiyo eyasezulwini uqobo, wafa efela thina, wangcwatshwa, wavuka futhi ngosuku lwesithathu. Emva kwaloko kuvuka wazibonakalisa kubafundi bakhe emva kwensuku eziwu-40 ngobufakazi obubonakalayo ukuthi yena wayesevukile ekufeni, manje waya ezulwini. Ngenkathi eya ezulwini kuthiwa ulapho ukuba ibonakalise ebukhoneni bukaNkulunkulu, ezibonakalisela thina, ezibonakalisela mina, ngithi ezibonakalisela mina, uye ezulwini futhi uzibonakalisa lapho kuverse 25, kungesikho futhi ukuba azinikele yena kaningi, umnikelo wodwa wawuphelele, umbhala kodwa kufeziwe kwakuphelele, njengompristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka, ephethe igazi elingesilo elakhe. Ngaleso sikhathi kusukela ekusekelweni kwezwe, labo abahlupheka kusukela ekusekeleni kwezwe, kodwa kanye ekupheleni kwezwe uzibonakalisile ukuba asuse isono ngomhlatshelo wakhe. Zimbili izinto, okokuqala ukunxusa, okwesibili umhlatshelo. Wenza umhlatshelo ewenzela thina. Ngaphambi kwaleyo mhlatshelo wakhuleka, wanxusa. Emva kubo lokho wenza umhlatshelo, emva komhlatshelo wabeseya ezulwini enza ukunxusa ekwenzela thina, ukunxusa, umhlatshelo, emva kwalokho futhi ukunxusa, emva kwalokho unxusa la emhlabeni, umhlatshelo la emhlabeni, waseya ezulwini negazi lakhe, igazi lesivumelwane, ukunxusa futhi kumaHebheru isahluko 7, kumaHebheru isahluko 7 uverse 25. Yebo, kanjalo unamandla ukusindisa ngokuphelele abeza kuNkulunkulu ngaye, lokhu ephilela njalo ukubamela. Njalo uhlale eqhubeka kuze kube yilesi sikhathi iNkosi isenza ukunxusa, inxusela wena. Uyakhulekela ukuthi insindiso yakho izoba yangempela, uyakhulekela ukuthi insindiso yakho izoba ney'thelo, uyakhulekela ukuthi uzoma ezilingweni nasekuvivinyweni nasenkingeni, uzoma. Uyakhulekela ukuthi isihogo angeke uzungene kusona. Uyakhulekela ukuthi lawo mazulu uzofinyelela kulawo mazulu ngegama likaJesu. Uyile ukuba azokulungiselela indawo, futhi uyakhulekela ukuthi lokho kulungiselela akwenzela kona angeke kuze kube yize. Uzoba lapho,
NjengoJoshua afinyelela ezweni laseKhenani uzofinyelela lapho. NjengoCaleb njengoba afinyelela ezweni lesithembiso uzofinyelela lapho. Njengoba abantu abaningi befuna uNkulunkulu abahlanziwe egazini ngomkhuleko, ngomusa wakhe, ngothando lwakhe nangokunxusa kwakhe. Nenkathi befinyelela lo mkhuleko uyakhulekela wena, uzofinyelela. Ngizofinyelela, hhayi kuphela ngamandla akho, ngamandla, ngomkhuleko, ngobuhle, ngothando, ngokubamba isandla sakho uzofinyelela khona ngegama likaJesu. Ukunxusa nomhlatshelo kaJesu. Zintathu izinto esiyibhekayo. Okokuqala, ukunxusa kwakhe ngezoni nabangcwele. Wakhulekela wonke umuntu futhi usakhulekela wonke umuntu. Wena uqobo, noma ngabe yini okukamoya kwakho, kuphansi, kuphakathi nendawo, kuphezulu kakhulu, udinga ukunxusa, uyakunxusela, unxusela izoni kanjalo nabangcwele. Okwesibili, umhlatshelo wakhe wokusindiswa nokungcweliseka kwethu. Ngaphandle kwalowo mhlatshelo, ngaphandle kwaloko kuhlushwa, ngaphandle kokuzinikela kwakhe ngenhliziyo yakhe yonke ukuba adlule kukho konke adlula kukho, kwakungeke kube khona insindiso ibe khona kithi, kodwa wakhokha inani elanele. Manje unikela kithi lowo mhlatshelo owakuthenga eCalvary. Ngenxa yalokho insindiso isikhona, isixazululo sikhona, ukungcweliswa kukhona. Uzoqinisekisa enhlizweni yakho nasempilweni yakho. Okwesithathu, umoya wakhe ngamadodana nezingceku ezingcwele. Umoya wakhe ngamadodana angcwele nezingceku. Uzoze alethe ngisho amadodakazi. Ngabe anijabule yini namadodakazi? uNkulunkulu ucabanga ngawe. Uzosusa konke ukukhala kwakho. Zonke lezi zinto ade ulokhu ufisa ukufinyelela kuzona, uthi ngizofika kanjani kuzo, usuyitholile njengoba sikhuluma. Umoya wakhe kulawo madoda angcwele nezingceku ezingcwele. Iphuzu lokuqala, ukunxusa kwakhe, ukunxusa kukaKristu, ukunxusa kwakhe enxusela izoni nabangcwele. Buka umkhuleko awukhuleka ngenkathi esesesiphambanweni, ngenkathi umhlatshelo usemusha, ngenkathi esazofa ebulawa ubuhlungu, ngenkathi enxusa ekubhotshozeni ngezipikili eceleni, ezandleni nasey'nyaweni. Buka umkhuleko awukhuleka. KuLuka isahluko 23 sifunda uverse 34. uLuka isahluko 23 uverse 34. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele, ngokuba bakwazi abakwenzayo. Babelana ngezingubo zakhe bamenzela inkatho. Wakhuleka ekhulekela izoni. Ziphi izoni? Lezo ezamlahla, labo abambopha, labo abamthatha bathi makabethelwe. Sikhetha uBarabha. Uthi, Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Futhi nalabo abathi Pilatu mubethele, vumela igazi lakhe libe kithi, thina sizothwala izenzo
zethu, igazi lakhe lizoba phezu kwethu nokuhlushwa silindele. Wathi, Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Nabantu ababesesiphambanweni, labo abambethela esiphambanweni, bakuzwa ukukhala ngenkathi ezwa ubuhlungu. Wathi, noma ngabe kuphi ukukhala okukhalayo, ungakhala ngaphezulu kwalokho uyabethelwa. Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Nabantu abathatha izingubo zakhe babelana ngazo phakathi kwabanye. Baba, baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Nabantu abathi, awusiye yini uKristu, awuzange uthi yini unguKristu, yehla esiphambanweni sizobe sesiyakholwa nguwe. Baba, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Ngenkathi ekhulekela izoni ngaleso sikhathi, kuzo zonke futhi izoni ezazizakuza emva kwalokho, nezoni ezayizozalwa, nezoni ezayizoba khona, ezenza izono, iNkosi uJesu usekhulekele wonke umuntu ethi, Baba, baxolele ngoba abakwazi abakwenzayo. Kuphela fanele uphenduke, kuphela fanele uphendukele kuye. Zazimbili izelelesi ezazisesiphambanweni, esinye singapha nesinye singakulolu hlangothi, zombili zazikhuluma. Esinye saso sathi, uma ngabe uKristu, sihlenge njengamanje, yehla esiphambanweni, sindisa ukuphila kwethu. Omunye esinye sathi, ukhuluma kanjani kanjalo? Awazi yini ukuthi sihluphekela izono zethu? Kodwa yena akenzanga lutho olubi. Leso sabe sesithi, Nkosi, ngikhumbule uma ngabe ufika embusweni wakho, wamkhumbula, nawe uzokukhumbula. Esiphambanweni ngaleso sikhathi, ngaphambi kokuba afe, wazuza emkhulekweni kaKristu, enxuseni kaKristu. Baba, bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Lowo mlisa wafinyelela ezulwini. Ngenkathi sicabanga ngakho, ngiyamangala. Leso selelesi esiphambanweni safika ezulwini ngaphambi kukaPetru, ngaphambi kukaJakobe, ngaphambi kukaJohane. Uzofinyelela lapho. Umusa kaNkulunkulu, uthando lukaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, ukuthi lo mlisa akazange azathole ithuba lokuba batizwa emanzini, akazange athole ithuba lokuba aqinisekise ukukholwa kwakhe, akazange athole ithuba lokuba afakaze kubantu bakhe, ngoba bonke abantu bambona njengeselelesi esasingafanele ukuphila. Kodwa ngenkathi ethola lokho kuxolelwa, akazange ehle esiphambanweni ahambe ayobatshela athi, buka lokho kwenziwe inkosi. Wawucabanga ukuthi ngimubi, angeke ngize ngithethelelwe, ngiya ezulwini. Abazange bazi ukuthi bemlahlile ukuthi ngeke azaye ezulwini, kodwa wafika ezulwini phakathi kwakho noJesu. Ngenkathi umukela ukunxusa akukhulekela wena, amazulu azoba ngawakho. Buka uLuka isahluko 22, kuLuka isahluko 22, ngifunda uverse 31. Nenkosi yathi, Simoni, Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Umpostoli wakhe omkhulu, umfundi wakhe wokuqala, umfundi owayenesibindi, loyo waziqhenya. Uma ngabe bonke bekulahla, bekuphika, thembela kimi, angeke ngize ngikuphike.
wayekhulekela lo mfundi owayenesibindi, ukhulekela abantu ababezethemba kakhulu, kodwa usathane uyabajaha. usathane ngeke aze afinyelele kuwe. Angagijima, angagijima ngamahashi ngenkathi uhamba, izinyathelo zakho zibe uhambe kancane, ukhathale, mhlampe uphelele ukukhuthalela, kodwa umfundi wakhe, umntwana kaNkulunkulu. Nosathane ufuna ukuthatha lelo thuba lokungazi kwakho, ukuthi ngenkathi uhamba kanjalo ugijimela yena, angeke aze afinyelele kuwe. Uyazi ukuthi lesixazululo sokugcina usitholayo, uzoqina, uzovikelwa, impilo yakho izogcinwa. Nako konke okuhle kukamoya okufisayo, lelo phupho lizokwenzeka. Inkosi ithi, Simoni, Simoni, bheka uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Lokho kusho ukuthini? Uma ngabe uSathane ejaha umuntu othize, ephokophelele emntweni othize, into afuna ukuyenza ukuthi alethe isisefo, akufake phakathi, akugxobe uze ukolweni uhlukaniswe kwimvuthu. Kodwa ngoba uze ukuba azotshontsha, abulale, abhubhise, ufuna ukuthatha into ekhethekile yempilo yakho, akushiye nento engelutho, bese ethi hamba manje. USathane ufuna ukunihlunga njengokolweni, angeke aphumelele. Angeke wazi njengoPetru, ungacabanga ukuthi akunankinga, abukho ubungozi. Njengoba uPetru wayecabanga kanjalo, akukho nkinga. Ngisho ungazi ukukhuluma kukaKristu kuzobonelela ukungazi kwakho. Buka uverse 32. Mina nginikhulekele, Nkosi Jesu, kuko konke ukukhuleka kwakho, nako konke ukukhala kwakho. Hhayi ukwazi kwami, kodwa okwakho makwenzeke. Wamkhumbula uPetru ukuba umkhulekele. Yingakho simbiza ngomsindisi. Uma ngabe simbiza njengomsindisi, simbiza ngegama lakhe. Uma ngabe ebuthakathaka, ekhathele, ehlupheka, ebuhlungwini, ejuluka igazi, ukuze akhulekele yena uqobo. Uma ngabe ethi inhliziyo yami igcwele ubuhlungu, ukuze ayikhulekele yena kuphela, wakhumbula noPetru. Manje ngoba uhleli ngakwesokudla sikaBaba, abusekho ubuhlungu, abusekho ukudabuka, akusekho ukunxusa, abusekho ubuhlungu, uyakhulekela. Ebuhlungwini obukhulu wamkhumbula uPetru, manje enkazimulweni enkulu uyakhumbula. Hlala noKristu, bambelela kuKristu, uthi ngikukhulekele. Wamkhulekela izoni, wakhulekela labo abahlehlayo, futhi uyabakhulekela nalabo abangcwele, abantwana bakaNkulunkulu. Buka kuJohani isahluko 17. uJohani isahluko 17, ngifunda uverse 9. kuJohani isahluko 17 uverse 9. Ngiyabakhulekela, uhlale bakhumbula, ngiyabakhulekela. Wayengacabangi ngaye, ngiyabakhulekela, uyakhulekela.
Angikhulekeli kuphela izwe, lona umkhuleko okhethekile, umkhuleko ojwayelekile, ekhulekela izoni, baxolele baba, abakwazi abakwenzayo, kodwa manje hhayi izwe, kodwa labo ongiphe bona ngokuba bangabakho, nabo bonke bangabami, nabo bangabami, futhi ngikhazimulisiwe kubona, uzokhazimuliswa kuwe. Manje angisekho ezweni mina, kodwa labo basezweni, futhi ngiza kuwe Baba ongcwele, nawo umkhuleko bagcine bona egameni lakho labo onginike bona, ukuze babe munye njengathi. Ngenkathi ngisenabo ezweni, ngabagcina egameni lakho, uzogcina. Ngenkathi uphindela ekhaya emva kokuba sesiqedile lesi sixazululo sokugcina, ngosuku lokugcina ubuyela ekhaya, endleleni uzoba nawe, ekhaya uzoba nawe. Uma ngabe kukhona othize omsabayo noma usaba ukushiyela ekhaya, uma ngabe ngibuyela emuva yini engizoyibona? Uzobona okuhle, uzobona umusa kaNkulunkulu, uzobona ukubonelela kukaNkulunkulu. UKristu ukhulekele wena, lowo mkhuleko uzophendulwa. Buka uvesi 13, manje sengiza kuwe, lezi zinto ngazikhuluma ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Ilowo mkhuleko awukhuleka, wayifuna impilo zabo zigcwale injabulo, impilo yakho izogcwala ukuthokoza, intokozo yensindiso, intokozo yokuvuselelwa kwamandla, intokozo yamandla angapheli, intokozo yokuqhubeka ensindisweni, intokozo yokunqoba empilweni yakho ngegama likaJesu. Yilokho akukhulekela kuzofezeka kuwe. Kuvesi 15, angikhulekeli ukuthi ubasuse ezweni, angikhulekeli ukuthi ubasuse ezweni. uPetru wayefuna ukukhuleka ukuthi ngoba uya ezulwini, nathi fane sihambe nawe, usishiyelani ngemuva? AbaFarisi nabaJudi ngabe ushiye emuva, noKhayefasi nompristi omkhulu, nabo bonke izinhlupheko. Wayukhuleka ukuthi angeke aze asisuse ezweni, ngoba wayazi ukuthi emva kokuba esehambile umusa wakhe uzokwanela wena. Angikhulekeli ukuthi ubasuse ezweni, kodwa ukuthi ubagcine bona kokubi. Buka lokhu, ungigcinile mina, uyangigcina mina, uzokugcina wena, uzoqhubeka kugcine kukho konke ukubi, ububi, usathane, ukungazi, usathane, ukuhlupheka, ubunzima, uzokugcina. Ilo mkhuleko uKristu awukhuleka, wakhulekela izoni, wakhulekela abangcwele, wakhulekela abafundi bakhe, wathi bagcine kokubi. Buka uvesi 20, futhi angiceleli laba bodwa, kepha nalabo futhi abayakukholwa yimi ngezwi labo. Wabheka ngaphambili, wayazi ukuthi nathi sizokholwa, wathi ngikhulekela nabo bonke labo abezayo, uyakhulekela. Buka kumaRoma isahluko 8, kumaRoma isahluko 8,
sifunda uverse 34 kumaRoma isahluko 8 uverse 34 uthi kuverse 34 ngubani olahlayo na uKristu Jesu owafayo yebo impela owavuswa futhi ongakwesokunene sikaBaba njengamanje owenza ukunxusa ekwenzela thina akuzwanga lokho wenza ukunxusa ekwenzela bani wenza ukunxusa ekwenzela bani angeke uze uphelelwe amandla ngoba wazi ukuthi uKristu ukwenzela ukunxusa uyakhulekela ngakwesokudla sikaBaba uyakunxusela noBaba uNkulunkulu ngabe uzowuphendula yini umkhuleko kaJesu ngenxa yakho kuJohane isahluko 11 kuJohane isahluko 11 uverse 41 base bethatha itshe endaweni lapha ofile aye khona uJesu waphakamisa amehlo akhe wathi Baba ngiyakubonga ngokuba ungizwile ngaso sonke isikhathi uma ngabe uJesu ekhuleka uBaba uhlale ephendula angeke kuze kukhetheke uBaba engaphenduli uJesu lokho ngeke kwenzeke uverse 42 futhi ngiyazi ukuthi uzwa mina ngitshele njalo umkhuleko kaJesu usuphenduliwe njengoba sikhuluma iphuzu lesibili umhlatshelo wensindiso nokungcweliswa umhlatshelo inani alikhokha igazi elachitheka ukuhlupheka adlula kukho ngenxa yakho uma ngabe wawuyisoni nje esisodwa ezweni uKristu wayesazoqhubeka ukuba azokhokha lelo nani futhi enze lo mhlatshelo ngenkathi ucabanga ngempilo yakho futhi ubheka ukuthi unjani impilo yakho injani nengemuva lakho laba njani nekusasa lakho lizoba njani futhi uyamangala ngabe ngingasindiswa ngabe ngingaqhubeka ngabe ngingabambelela ngabe ngingangcweliswa na ilokho kufanele ukukhumbule uma ngabe kungenzeka ukuthi uwe wedwa isoni emhlabeni uKristu wayezowenza lo mhlatshelo wenzela wena uma ngabe uwe wedwa wawuba umuntu obuthakathaka emhlabeni ebandleni lonke uKristu wayezoqhubeka enze lo mhlatshelo wenzela wena ukuba uqine uma ngabe kwakungekho muntu futhi ongathola okuhle kukaKristu wena uzothola lokho kuhle kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5 kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5 sifunda uverse 7 kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5 uverse 7 buka lokhu uverse 7 uthi khiphani imvubelo kanjalo imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha unamandla futhi okusindisa labo buka lokhu akwesithi ufuna ukuthenga into ethize mhlambe imoto mhlambe umhlaba bese beyakutshela inani futhi usulikhokhile yonke into lonke inani abatshelayo lonke inani abakutshele lona manje ukuze uthole leyo nto
osuyithengile kukhona iphepha elithize okufanele uliqikelelise noma lelo phepha lizobiza imali encane usuyikhokhe yonke enye into. Manje bese bethi kukhona iphepha elilodwa okufanele licishilelwe futhi lokhu ozokukhokha manje ukhokhela lelo phepha ukuze yonke into ibe ngeyakho. Lelo phepha alibizi iphesenti elilodwa kulokho okukhokhile. Uma ngabe uzothi yini, bengicabanga ukuthi sengikhokhe konke iphesenti elilodwa, noma ngabe kubiza $1 elilodwa, angeke uzubize $1 elilodwa, uzothatha ofanele ukuthathe. Noma ngabe usukhokhe konke, angeke ngize ngikhokhe lelo $1 elilodwa. Ngabe ukhona nothize lana onjalo, angikuzwa, cha. Uzothi, hawu, leli nani elincane kangaka sengikhokhe yonke into, khokha ngiyakhokha nalokhu. Ilokhu uNkulunkulu asitshela kona, usenze wonke umhlatshelo eKhalvari, umhlatshelo omkhulu, umhlatshelo ophakeme, inani elikhulu, ukuba akuthenge, ukuba akuxolele, ukuba akusindise. Manje osekusele into encane ukuba akwenzele ukunxusa, akasekho esiphambanweni. Baba, manje ungakwesokudla sikaBaba futhi uyakhulekela ukuze ungene embusweni. Leyo nto encane esele uzoyenza nasempilweni yakho ukuze ufinyelele lapho sekufeziwe. Insindiso isiyenziwe, ukunqoba sekwenziwe, ukungcweliswa sekwenziwe. Kanjalo unamandla, kanjalo yena unamandla. Yingani umbhalo ubhala igama unamandla? Ngoba uSathane uyalwa futhi uzama ukuba akudicilele phansi ethi uyaphi. Angeke uzuye lapho, futhi noKristu owakhokha inani, ungakolunye uhlangothi ubambe isandla sakho uthi ngilungisile indawo yakho, woza nami. USathane noma uJesu, ubani ozonqoba empilweni yakho? USathane noma uJesu umhlengi, ubani ozonqoba na? uJesu uzonqoba empilweni yakho. uJesu uzonqoba emndenini wakho. uJesu uzonqoba. Kanjalo yena unamandla futhi kanjalo ukusindisa ngokuphelele labo abeza kuNkulunkulu ngaye, ngoba uphilela ukwenza ukunxusa ekwenzela bona, ukunxusa enxusela labo abasindisiwe, labo abazelwe kabusha, labo abangabakhe. Unamandla ukuba abasindise ngokuphelele. Noma ngabe yiphi inkinga leyo, lo mfula ngeke uze ukucwilise. Noma ngabe yiphi inkinga, lo mlilo ngeke uze ukubhubhise. Unamandla ukukusindisa ngokuphelele ngoba ufikile kuNkulunkulu ngokwakhe, ngoba uphilela ukwenza ukunxusa enxusela wena. Mayibongwe iNkosi, usindisiwe. Mayibongwe iNkosi, uphelelisiwe. Mayibongwe iNkosi, uzobambelela noma uzoma ngegama likaJesu. Buka uverse 26, ngoba akekho umpristi onjalo owanqoba lokho. Umpristi omkhulu, lokho kusho ukuthini? Abantwana baka-Israyeli ehlane babe nompristi omkhulu. Kwakubani umpristi omkhulu ehlane?
ngithi kwakubani umpristi omkhulu ehlane na? Ngitshele manje, mfundi weBhayibheli, uNkulunkulu akubusise. Kwaku-Aroni. uMose wabe seya entabeni phezulu ukuba ayothala umthetho kuNkulunkulu ngenxa yabantwana baka-Israyeli izinsuku eziwu-40 kuphela. U-Aroni, umpristi omkhulu, akazange akwazi ukugcina abantu bakaNkulunkulu, bonke bahlehlela emuva no-Aroni. uNkulunkulu wathi, ngizobabhubhisa. Buka uvesi 26. Ngoba umpristi onjalo umpristi wethu uhlukile. U-Aroni wayewumpristi oncethezayo, akazange agcine abantu bebambelele behleli. Owethu umpristi omkhulu unamandla futhi uqinile. Umpristi wakho omkhulu uqine futhi unamandla. Wonke amandla angawakhe, lonke igunya lingelakhe. Angeke uze uchezuke, ngoba umpristi onjalo waba njengathi ongcwele, akafani no-Aroni, umsulwa, akangcolile, akafani no-Aroni, uhlukene nesoni, wenziwa waba mkhulu ngisho namazulu. Uzogcina. Usindisiwe, yebo. Ungcwelisiwe, yebo. KumaHeberu isahluko 10. Ngomhlatshelo sisindisiwe, ngomhlatshelo singcwelisiwe. Buka isahluko 10 wamaHeberu uvesi 10. Ngaleyo ntando singcwelisiwe ngakho ukunikela komzimba kaJesu Kristu kanye kuphela. Ngaleyo ntando singcwelisiwe, ukungcweliswa kwakho kuqinisekisiwe. Uyazi, kunabantu asebezwile ngokungcweliswa futhi bafuna ukungcweliswa, futhi bayakhulekela ukungcweliswa, futhi bayakhuleka, bakhale, bajuluke, bathi, Nkosi, ngingcwelise, ngingcwelise. Abacabangi ukuthi uJesu Kristu umngcwelisi usenikele ngokuphelele, ezinikela ukungcweliswa kwakhe. Bakhohlwe lo mhlatshelo, bakushiye lo mhlatshelo, bakhohlwe umusa omkhulu kaNkulunkulu, nomusa kaNkulunkulu ojulile. Bakhale, ngingcweliswe, ngingcweliswe. Kufana nomlisa ukuthi othize uhambile ukuyokhokha, ekhokhela labo abadayisa imoto, wakhokha konke. Lokho adinga ukwenza manje ukuthi ahambe lo mlisa afike athathe imoto enegama lakhe, kodwa ufuna leyo moto. Uyasibona isithombe saleyo moto, ulokhu efuna imali, usafuna ukuhlanganisa imali, ulokhu ehlanganisa amasenti, elokhu ewahlanganisa ndawonye, akakafiki ngisho okuhafu kwakho, ulokhu ejuluka. Othize ethi wenzani, ebese ethi ngisahlanganisa imali engayithola ukuze ngithole le moto, kodwa isikhokhelwe, isingeyakho. Ukungcweliswa sekukhokhelwe. Awuzange ukuzwe lokho? Ukungcweliswa kwakho sekukhokhelwe. Odinga ukukwenza manje ukuthi udumise uKristu umngcwelisi, futhi uphokophelise impilo yakhe kuKristu. Uthi, Kristu, uma ngabe ukwenzile lokho ukwenzele mina, ukungcweliswa kwami, manje ngiyeza uzokungcwelisa.
Buka lelo vesi futhi isahluko 10 uverse 10. Ngaleyo ntando thina singcwelisiwe ngokunikelwa komzimba kaJesu Kristu kanye kuphela. Buka uverse 14. Ngokuba ngomnikelo owodwa, ngokuba ngomnikelo munye, uphelelise njalo njalo labo abangcwelisiwe. Akukho kuchitha isikhathi, uzokuthola. Buka kumaHebheru isahluko 13, kumaHebheru isahluko 13 uverse 12. Kanjalo uJesu futhi ukuze angcwelise abantu, akusiko ukukhala okungcwelisayo, akusiko ukumemeza okungcwelisayo, akusiko ukuzila ukudla okungcwelisayo, akusiko amandla akho angcwelisayo, akusiko ukuzama okungcwelisayo, akusiko ukuzishaya nokuzijezisa okungcwelisayo, akusiko ukuzilambisa, ngizozilambisa ukuzilambisa okungcwelisayo. Kanjalo uJesu ukuze ongumngcwelisi wakho. Ubani umngcwelisi wakho na? uJesu Kristu. Kanjalo ukuze angcwelise abantu ngegazi lakhe, ngegazi lakhe, ngegazi lakhe wahlupheka ngaphandle kwesango. Masiphume kanjalo ngaphandle kwekamu sithwele ihlazo lakhe. Abantu bangahlekisa ngawe, abantu bangekwenza inhlekisa bethi ungcwele, ungcwele, umsulwa, umsulwa, ukungcweliswa iloko kuhlekiswa uzokuthwala. Ngithi uzokuthwala lokho kuhlekiswa. Uzokunikeza yonke into amaKalvari akuzuzela yona. Kanjalo uJesu naye ukuze angcwelise abantu bakhe, bonke abantu bakhe, bonke labo abaxolelwe, bonke labo abasindisiwe, bonke laba abaphendukele kuye ngensindiso manje basindisiwe. uJesu Kristu ukuze angcwelise abantu. Ngani? Ngitshele kakhulu, ngani na? Ngegazi lakhe uqobo. Uthi wahlupheka, hayi ukuthi uyahlupheka, hayi ukuthi usazohlupheka, usekwenzile lokho. iKalvari isikhokhile inani, wahlupheka ngaphandle kwesango. Uthi manje osekusele kusezandleni zakho, manje okusele sekusezandleni zakho, masiphumele kuye, siphumele kuye yena uJesu osindisayo. Kuye asiye kuye ngaphandle kwekamu sithwele ihlazo lakhe. Verse 14. Ngokuba lapha asinamuzi omiyo, kepha siyawufuna ozayo. Uzoba lapho, ngizoba lapho. kumaHebheru isahluko 2 sifunda uverse 9. uKristu ungumngcwelisi wethu. Ngenkathi siya kuye, sifinyelela kuye, uzosingcwelisa thina, uzosihlanza thina. Emva kube sesihlanzile, uzosilondoloza thina. Buka kumaHebheru isahluko 2, kumaHebheru isahluko 2 ngifunda uverse 9. Uthi kuverse 9,
kodwa siyambona uJesu owenziwa wabamncinyane ngisho kunezingelosi lapho kukhulunywa ngokwembatha kwakhe inyama. Ezulwini ingunaphakade wayemkhulu, emkhulu ngisho kunezingelosi. Yena wayephethe noma uyena owayephethe izingelosi kanjalo nomhlaba, kodwa manje ukuze akhokhe inani lensindiso yethu, ukuze akhokhe inani lokungcweliswa kwethu, ukuze akhokhele ukungena kwethu ezulwini, kwakufanele enziwe abemncinyane ngisho kunezingelosi. Kodwa siyambona uJesu owenziwa wabamncinyane ngisho kunezingelosi ngenxa yokuhlupheka kokufa, ngoba ukuba weza njengoNkulunkulu wayengeke azefe ngoba wayenguNkulunkulu, kodwa ngoba waba umuntu wabamncinyane kunezingelosi ngenxa yokufuna ukufa, wathweswa umqhele wenkazimulo nodumo, ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa, ngitshele kusho kakhulu wakwenza lokho ekwenzela wena. Uma ngabe kuwuwe wedwa isoni emhlabeni, uKristu wayesazofika aphinde akufele. Uma ngabe kwakuwuwe wedwa muntu namhlanje odinga ukungcweliswa, uzokwenza. Ngithi uzokwenza ngoba usekuzwile ukufa, ikuzwela wonke umuntu. Verse 10, ngokuba kwamfanela yena okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye, ukuba ayise amadodana amaningi kuphi? Uzokuletha kuleyo nkazimulo emphefumulweni wakho, emoyeni wakho, empilweni yakho, ebukhoneni bakho, inkazimulo ngegama likaJesu, ukuba enze ukapteni wemphefumulo yabo uphelelisiwe ngokuhlupheka. Uverse 11, ngokuba ongcwelisayo usakwenza namanje, njengoba abantu abanye bengcweliswa, uyangcwelisa, ngenkathi abanye abantu bezinikela kuNkulunkulu uyabangcwelisa, ngenkathi abanye abantu bebeka phansi ububona esiphambanweni uyabangcwelisa. Usekhokhile inani lensindiso, nawo wonke umuntu ozayo manje uyabasindisa. Uselikhokhile inani lokungcwelisa, nawo wonke umuntu ozayo manje uyamngcwelisa. Buka uverse 11, ngokuba ongcwelisayo nabangcwelisayo nabo bonke abangcweliswayo. Uyazi ukuthi kunabantu abathi embhalweni yabo abayibhalayo bathi sizoqhubeka singcweliswa kancane kancane, singcweliswa kancane silungisisiswa, nsuku zonke singcweliswa kancane kancane, ngesikhashana singcweliswa. Bathi awukwazi, ngeke uzukwazi ukuthi ungcweliswe kanye ngokuphelele. Abazi amandla nobukhona bukaJesu ekungcwelisweni. Buka uverse 11, ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo nabo bonke abangcwelisayo unamandla okukwenza. Ngithi unamandla okukwenza. Yinto eyenzeka ngaleso sikhathi ibe nkulu. Loyo ongcwelisayo nalabo abangcweliswayo bonke baphuma kumunye.
usinikeza inhliziyo yakhe, ingqondo yakhe, indalo yakhe. Kanjalo sikanye naye, sinemvumelwane naye, ngoba ngenxa yalokho akanahlazo lokubabiza ngabazalwane, ngeke aze abe nahlazo lokubiza ngomzalwane, ngeke aze abe namahloni ngami. Uzokuvuma phambi kukaBaba, uzokuvuma phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, uzokuvuma naphambi kwezingelosi ezulwini. Iphuzu lesithathu, umoya wakhe wokungcweliswa kwamadodana akhe nezinceku zakhe. Lokhu kuletha wonke umuntu umoya oyingcwele. Uthi wayezokhuleka, khumbula sikhuluma ngokunxusa kwakhe kanye nomhlatshelo wakhe. Ukunxusa kwakhe kanye nomhlatshelo kaJesu. Siza kuJohani isahluko 14, sifunda uverse 16. Ukunxusa kanjalo nomhlatshelo ngenxa yensindiso yethu, yebo, ukuze singcweliswe namandla